Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale nembuzo abantu esikuleni zokuxhumana emva kokuvela kweindaba zokuthi umsakazo omkhulu somatheni kulezi insuku osethe wadlula emhlabeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakantwande Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Abantu balokho bezibuze beziphendula esikuleni zokuxhumana emva kwephephandaba elingashaya eceleni ezivutha emaphutheleni seliveze izindaba ezishaqisayo ukuthi kamumva nje emsakazweni lo osematheni umsakazi othe sethe wadlula emhlabeni. Kubikwa ukuthi lo msakazi akagulanga kodwa ke kuvele waphathwa ikhanda maqede wadlula kanjalo emhlabeni. Kube ukuthi ke imininingwane eminingi ngayi nokudalulwa kwakhe isazophuma. Abantu kwemanje bayazibuza bayaziphendula. Kube ukuthi bakhathazekile khona lapha esikuleni zokuxhumana emva kwazo lezi ndaba ezishaqise abaningi. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene futhi bayafisa ukwazi ukuthi ngabe ubani lo msakazi futhi ke ngabe kwenzakaleni kuyena. Izindaba ziqinisekisa ukuthi umsakazi osebenza kuwo lo msakazo osematheni kulezi insuku kodwa ke akaveli ekhalendeni futhi ke umuntu ongabonakala osebenza behind the scene. Abantu ke manje sebekhathazekile khona lapha eziguleni zokuxhumana. Ushole babuthe kodwa ubeshila ukhehlelezi emavikini aphelile wabesefaka izinhliziyo ezikhalayo. Unkanyiso Philasande Mabasa uthe uma ngabe kungukhozi kuyomele zilalelwe izibonakaliso zikakhehlelezi wabe esafaka ama-emoji hlekayo. King Zoso SA uthe ay kube khona. U-Andile kaMajolo uthe ngiyacela abaphathi kanye nabalaleli bonkana ke kuhlelo umthandazo size sizothandaza sikhuze lo mhlolo ngeke phela wabesefaka ama-emoji akhalayo wathi baphela abantwana babantu saphelelwa abasakazi bethu behamba bebancane kangaka. Lezi ntandane abafelokazi nabafela abazosala bebalisa kangaka yini kanti uNkulunkulu awunkosi yami ithandeka la sekubiza khona siyacela siyakhuleka kwabaphethe kwenziwe inkonzo kuzothandazwa besethi amen. UNonhlemvelasi uthe awu kanti konakalephi bakwethu uzinyane ledlamini SA uthe uPhenintuli ugcine nini ukuphosta wabesefaka ama-emoji akhalayo. Ulifa Thwala kaSiwela uthe kudala ngasho ngathi uzimdola kashayiwe sebatholile ontanga bakhe. Ukhanye ukhoma uthe kube vele walinda nawe khona uzokhuluma into ephelele. Manje kumele lokho siyibuza siyiphendula ukuthi kazi ubani lo osedlule emhlabeni. Bafethu maningi ama-comment abantu abahlalisekile eziguleni zokuxhumana. Nawe ke ngizofisa ukwazi mina ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.